Welcome to Zwida Media. If you're new to this channel, please subscribe. Don't forget to like, comment and share. Here's a new video for today. Enjoy. Uthi usesaba nokubuyela esikoleni umfundo neminyaka engu16 ubonakale evidweni esisabalele enkundleni zokuxhumana eshaywa abafundi abane abamshaye bamlimaza kabi ngezi14 zikaFebruary ngomsombuluko. Lo mfundi owenza ugrade 10 eMohlalahle Secondary School endaweni yaseLimpopo uthi namanje usanemhuzuko esweni kanye ke nezinhlungu asale enazo emzimbeni. Emva kwevideo le ebonakale eshaywa abafundi abane kuyona ivideo ngoba bemsolo ukuthi ke ubahlebele. Lo mfundi uthi kunzima kakhulu abhekane nakho ngoba ingane ziyamhleka naseinkundleni zokuxhumana. Uthi useze wakhetha ukuthi ke ayimise iaccount yakhe iya ku Facebook. Lo mfundi uthi usaba ukuthi bengahle bemphinda abanye abafundi noma labantu abekade bemhlasela evidweni. Uthi ke akasayi nasesikoleni njengoba ke usabela impilo yakhe. Okhulumela bezenhlala kahle uEmisinka Kareng Rahale uthe bayibonile ivideo yesigameko esisabalele einkundleni zokuxhumana. Bazama ke ukuxhumana nama social worker bawuxhumanisa nomndeni womfundi ukuze ke alulekwe ngokwengqondo njengoba ke kubonakala ukuthi ushaywe kabuhlungwana ngabanye abafundi base bedlulisela ke nasemnyangeni wezemfundo lona loludaba. Amaphoyisa ke azodila nalo loludaba ngokuphelela. Bafethu ke lezi indaba ezibhlungu kakhulu ngizofisa ukwazi ukuphala kwakho ngalolu loludaba khona lapha ku comment section. Mina nje ngentatheli ka YouTube sengiphuma kanje ngithi ungibambeke evidweni elandelayo.